I-value once wanga understand ukuthi yini usonhlanhlatha. Kunezinto othi mawuzithenga akuthithi impahla nje kwi-value. Khona izinto othi mawuzithenga for instance mawuthenga imoto. Mawuyithenga imoto uthi uphuma naye egarage ibe yehlelwa i-value. Kunezinto futhi othi mawuzithenga noma uzenza mase ziyayinyusa i-value. Yayizithi i-value njengomuzi uthi mawuthenga umuzi ungake ulungisi nje ungakenzi lutho uthengile umuzi i-value automatically ibisiyanyuka. Uyawuthenga umuzi ngo-1 million namhlanje udayise next month u-1.1 million. Umuzi i-value yakhona ngoba usuthengile sewuhlalile nezingane zakho nabantu bakho benza yonke into kodwa i-value inyuka kunjalo. Kodwa mawuthenga imoto i-value yemoto yehla noma kuthiwa into engakanani. Ngiqondisa ukuthi awukwazi bengabe sikhuluma ngevalue bese wenza isibonele uthi mawukhipha imoto egarage asiyeke yemoto asikhulume ngeyomuzi ukuze understand yini value kuqala. Right, asibuyele kumuntu ke. Uyabona ngicela ukwenza isibonelo ngami. Umama owazala uKing Bhaka ngokuzala mina njengoba ungibona ngimla. Mawucabanga ngomama ukuthi wazala mina yenzeni ivelu kaMama? Yehlile ngokuba khona kwami noma inyukile ngokuba khona kwami? Ake uyibuke lapho ukuthi ukuba khona kwami umama nje owathola mina ezingane yakhe. Njengoba ngikhona ngibhuqa imizaba fokazana, njengoba ngikhona ngikhephebulu, ngikhona ngilwela abantu, kwenzakalani ngimama wangizala? Uyazi kuthiwani? Yazi kuthiwani? Kuthiwa kumama wangizala kuthiwa ukuzala ukuzelula. Uma uthola ingane, I repeat, uma uthola ingane uletha ingane emhlabeni kusuke kunesidalwa. Bafethu ngikhuluma kwenye level lento. Kusuke kunesidalwa sakulomndeni esifuna ukuza emhlabeni. Uma uthola ingane ukini uhlala kini wondliwa abazali bakho yonke into abazali bakho kunesidalwa salekhaya ngoba uphefumula umoya walekhaya kunesidalwa salekhaya esiza emhlabeni. Mase senza njani? Mase siza in the form of ingane. Ingakho uma ngabe ingane owesifazane ethola ingane eyitholela kubo inhlanhla yakubo ngoba lezi ingane lezi zizoklina igceke lalekhaya. Lezi ingane ziba abantu balekhaya. Lezi ingane zizosebenza zilethe imali lekhaya. Lezi ingane ngeke zimkhohlwe ngelinye ilanga uma wazi owe evuka nazo. Ngeke zimkhohle umkhulu wazo nogogo walekhaya. Ingakho namanje abantu besifazane isikhathi esiningi hamba wonke umhlaba, hamba ngisho kubelungu, uzobona ukuthi kubantu besifazane imost yabo kungene amadlozi akubo. Uthola ukuthi kubo owesifazane kunogogo ozala uma wakhe ongene kuyena osevukele kuyena. Akungenile idlozi lasemzini, kungene idlozi lalapho ezalwa khona. Isho ukuthini leyonto? Isho ukuthi kuyisibusiso sala ezalwa khona. Umkhwenyana ezomthatha la uzothatha lesibusiso sala kodwa hayi ukuthi uyamthenga, cha, hayi ukuthi uyamthenga. Uzokwenza isihlobo, hayi futhi noma yisiphi esihle sokuthi ufunani, ufuna azomakhisa umuzi kodwa akushintshile ukuthi uyisidalwa sakubo. Ngisho noma ngaze akhishwe ngebhokisi akuphela ukuthi owakubo. Ngisho noma ngakuthiwa hayi masuyoshada uyabulawa, deep down awuyikhiphi leli dlozi elingaphakathi lakubo, awulikhiphi. Umehluko bese yemzini
idlozi lasemzini lenzani likwazi yena kufuna bese yemzini ngoba uhamba nesidalwa sakhe funa afika thobe usuyayizwa ke lawo kanjani ngoba uhamba nedlozi elikhulu la kubo eleze emhlabeni ngaye uma eseyemzini akenze njani ke manje akafika thobe uma sethobile uthobela bani akathobela indoda yakhe uthobela idlozi lasemzini ukuze kukwazi ukulawuleka asubmite edlozini lasemzini akakwazi ukulibona idlozi lasemzini kumele enzeni lo wesifazane kufuna thobela indoda ngenkathi ethobela indoda kufana nokuthi uthobela idlozi lasemzini ngoba uzogana kodwa indoda ayikhohliwe ukuthi uma bani noma ungaze umchele ngenyongo noma ungaze wenzeni awikhiphi DNA yokuthi wathatha umango bese awuyenzi lento ngifuna ukuvezanike la ngifuna ukuveza ukuthi mangabe kuza umuntu emhlabeni eza ungashadile ungaganile ungalotsholiwe leyo ngane eyakubo kwakho wena umuntu wesifazane and leyo ngane ingawuvusa lo muzi izwa yenza kunemizi manje evuswa zingane including umuzi wakithi uvuswa yimi including umuzi wakini wena mntana bongibukayo uvuswa uwe nawe mawami izingane zakho zizovusa lo muzi umbuzo uthi ke njengoba izingane zikwazi ukuvusa umuzi njengoba izingane zikwazi ukuthatha ikhaya la abazali begcine khona belise phezulu ukuza kwengane emhlabeni ukubona njengani njengoba ikwazi ingane ukusuka iliphakamisa ikhaya nansi impendulo ukuza kwengane emhlabeni kuyisibusiso shothi ukuza kwengane emhlabeni akwilimazi ivalue yomuntu wesifazane onginalokho kwenzani kufana nendlu kuyayinyusa ivalue ngoba sekukhona manje i-team sekukhona i-team aseyilethile umuntu wesifazane kade uwedwa senibabili senibathathu iyanyuka le team le ilethwa ubani uNkulunkulu kulezi ingane oyizele lezi ingane izele yebo njengoba zikhula ezinye ziyinsizwansi ziyintombi into ezinye zazo njengoba ziyinsizwansi zibambile lokho kwenzakalani lapho njengoba amandla akho esukile kuwena asesenganeni zakho azosuka enganeni aye kwezinye kunemizi evuswa zingane ingakho bengabe kuyolotsholwa elinye ipoint lebelithika bese kukhulunywa thiwa bengabe kuyolotsholwa izinkomo ziyehla bebebeka ama point awu2 bekubekwa leli moto mayiphuma egarage ngithi asiliyeke imoto asisebenzise indlu mawuyithenga iyanyuka ivelu wena mawuthola ingane iyanyuka ivelu izwa ngami iyanyuka ivelu kunengane ezithengela abazali bazo namhlanje imizi kunengane ezithengela abazali bazo manje imoto kunezingane ezifundisa izingane zakwabo kunengane baba ezirunning inkampani ezinye abashadanga abazali nobaba bazo kodwa ngokuthola yona kwaba yisibusiso iyona ingane manje othi mawukhuluma uthi my child is a lawyer. You know, my child is a medical doctor, you know, my child is a teacher, my child is a police. Uyabo ingane yona ethi mayiqhamukile enyusa isithunzi somuzwa kubo bakhona komuntu emhlabeni it's something else umuntu baba awumthathi umuntu nje awumthathe ngathi uthatha iCalport ngomuntu umuntu uyamvaluisha umuntu you value a person uyamvaluisha umuntu ukuza kumphefumulo emhlabeni baba umphefumulo uwodwa you value umphefumulo ngoba kunabantu abanakho konke avela ngayithola ingane anga enjoy impilo yakhe angathola ingane you value uma uyithola ingane sewushadile leyo ngane oyithole seyishadile uhlala nolokhuzana nobaba wayo yonke into nihleli ndawonye umphefumulo wakubo ngoba nawe ushadi uhlala khona noma nigane nilobolene nihlala ndawonye nathola ingane leyo ngane ke iyodwa leyo ngane ngoba umphefumulo wenu nobabili ngithi mina leyo ngane eyenu kodwa le oyithola ukini bese yondliwa kini umuntu wesifazane hayi
leyo ngane yakomalume le oyithola uganile ayondlu baba wayo ayinakekela yise esikoleni leyo ngane ekababa wengane uyena uyinakekele nje uyena ofaka umoya wayo kodwa lozoyilahla angayinaki izovuka ivusa umuzi wayo wakomalume. Ngisho lawo magama mina ngoba phela masikhuluma ngamalobolo ngizwile futhi ithinta ukuthi mayolobola inkomo azisali ingane ngathi baze baduma abantu ziyehla inkomo lento yokulobola mhlawumbe nginichazele yini ukulobola mayolobola kuthunywa omalume ngichaze lento le kuthunywa omalume ukuthi akuyonegotiate kuyanegotiatewa kumalobolo ngenkathi kunegotiate kusuke kudlalwa umqondo yila kunobugebengu khona la emaloboleni kusuke kugetshengwana makulobolelwana yini ngithi kuyagetshengwana ingoba amantombazana abalotsholwa ngemali efanayo lotsholo buka ama celebrate akwazi ukulotsholwa ngo500,000 amanye ngo1 million amanye ngo200,000 amanye ngo100,000 alotshola umuntu omunye athi ngizolobola ngiphinde ngithenge imoto kuya ngamandla endoda leyo kulobola kusuke kudlalwa umqondo kudlalwa ubugebengu indoda yazibonakalisa ingakho mase kugetshengwana emalobolweni kufike kuthiwe hayi igodi ayifani ngakithi thina ibizo zethu zihamba kanje ngakithi thina umembeso uhamba kanje inkomo ngakithi kwenziwa kanje hayi ngakithi inkomo uyamkhiphela umuntu noma eselimele still yaphuma inkomo kusuke kugetshengwana makulobolwana so awukwazi kwi serious discussion bese ubringa into ekusuke kudlalwana umqondo nokuthi bapho omalume abazowina abakamkhwenyana noma kantombi ingakho umkhwenyane kwazi ukunika umalume imali ukuthi hamba ungilobolele umalume ahlaka ubutsotsi agcine buya noshintshi labayana bayazi khona imali benza wonke amaqhinga kuthiwe imesangweni kuthiwa khona umfana omemezile udinga imali lobememeze ungazi ubethunywa ubani khona obuyayo futhi naye othi ngivimbisa ngakudlula umuntu kodwa uyafuna abangene labantu kodwa uthi ningangeni kodwa ufuna abangene futhi kodwa uthi ningangeni kuzoncengwa kuthiwa hayi uncengwa ngemali kuyangenwa phakathi khona ofunayo ukukhuluma kodwa futhi akakhulumi uzokhuluma nini lo muntu ufuna imali ukukhuluma umdlalo leyanto le bese kuthiwa hayi inkomo ngoba nakhu uke wani lokhuzana inkomo zizokwehla ngoba unomntwana okay kuthiwe okay ziyehla inkomo zizoba ngaki kudlala umqondo kuthiwa hayi kuzophuka lekamama mase kufuthi kuphukeni zizoba u9 kuthiwa alright bese beyabuya abasekhweni bathi ingane yethu ke uyibona nje ifundile udokotela nje udokotela ifundile nje si add inkomo ezu3 on top ukuthi ifundile mangabe ningahambisani kushuthi you are not the match umkhwena wenu akayikhona ingane yethu ifundile ziphinde semnkomo ebekuthiwa ziyasusa ziphinde zibuye ngasahlalo ifundile ingane yethu mongakaze mfana mangabe uyolobola ufike ukhokhe uzucasuke kuthi hayi ingane yethu la mhlawumbe nazi makulotshola kusuke kugetshengwana thiwa hayi ifundile uyibuka nje ingane yethu le kuyimanje yiudeputy principal ine masters sifundisile ingane yethu anikwazi ukuvele nje ngizothatha kanjalo kuquba khulu benkulunkulu kuthiwa hayi bangabe ukuthi niyas undermine la nicabanga ukuthi nize kubantu nje aba illiterate la ningamane nisishiye ingane yethu thina siyayivaluisha la ngezinga eliphezulu njengoba ifunde kanjena nje ngeke nje nizoyithatha ngathi nithatha umuntu owagcina ka grade 3 ngeke yenzeke le nto sifuna inkomo ezu3 ngokuthi ingane yethu sayifundisa ziyaphuma uma kade wena ke wenza iargument ngokuthi inkomo ziyehla ngoba usenomntwana nazi ke manje ziyabuya bayazi abantu ke bakhonga nginama ngababhengu makufundiwa sibuya inkomo ziyabuya baba wami ziyabuya thiwa hayi ngoba kuyagetshengwana alright ke bafethu sengiyabuya ngithi mina human being will always be a human being ukuze ubone ukuthi lento yamalobolo inobugebengu ingakho ezinye inhlanga njengabelungu bayibona elabelungu bathe as long as i couple le
ihappy angaloku kukhishwa lento yamalobolo anesiphithiphithi ngoba kuzogcina kuhlambalazeka abathile kugcina kuba nobugebengu kugcina kuqolwana ngoba niyathandana kulungile bese beyavumelana ke ukuthi ke bazohlangana kanjani phakathi ukuze kuyiwe koshadwa abelungu lemcibisho ayenziwe lemcibikisho baba ngithi mina ke uyawubona ukukhiya ngiza kule team Tamara ke manje ngithinta ngamabomu lento because ngibonile ukuthi ikhulunywa zingane iphinde ikhulunywe abantu abalimele umuntu olimele awumlaphi ngamanga umuntu olimele mlaphi ngeqiniso azothi bengabe elilandela kusasa limphilisi umuntu wesibantu besifazane la bekuthiwa abanavelu izwani ngami ninevelu yes mistake yenu i1 mistake yenu ningaze nje nigcine kuthiwa ninavelu i1 mistake yenu niyakhohlwa maseniganile ukuthi nikuphi uma seniganile abantu besifazane nizovusa umuzi wendoda nizovusa umuzi wedlozi lale ekhaya njengoba nisuka nizovusa lesibongo njengoba nizovusa lesibongo abantu besimama ngiyanicela amandla enu mawuzovusa lo muzi manizoba nemali awekho ekuthenini ilwa nendoda abantu besifazana awekho ungalwi nendoda kodwa mawufuna ukwakha lo muzi mawufuna ukuphelela kulomshado ungalwi nendoda amandla omuntu wesifazane asekuthenini angalwi umuntu wesifazane once walwa uyifaka ehlathini uwena uyawuxova lo muzi owakhayo uwena ubulalayo ingakho indoda izogcina ikulahla igcine ihambilalela zonke into zama social media because uwena uyistressayo deep down iyakuthanda but uyayistressa boss ake bantu besifazane ngiyanicela ngicela mina uKingback ehlisani imimoya emzini yenu ehlisani imimoya emadodeni enu khona nizobona ukuthi la madoda enu anithanda kanjani khona nizobona ilapho amandla abantu besifazane beke bathula umuntu wesifazane beke wathula kuvele akhukhumale uyabona afutha amandla anyuke umuntu wesifazane baba bezothula beselala phansi ayikho into angangayithola empilweni nongakashadi bengasalale phansi ithi mayifika indoda ayibrush athi baby are you okay are you good though asho ebemfakela amanzi ukhona ubhavu lendlini kodwa iba nawo no basin ubufaka amanzi afudumele uthatha ithawula elimhlophe uze nebobby oil uyayiqwilisa inyawo zakhe bese yalala ethi uyazizwa umnomzana uyabona uzithi inyawo qede uyisule ngelimhlophe ithawula uthi I can feel ukhathele baba kade ugijima namathenda nemisebenzi uyisule ulanda ibaby oil uloku uyithe enyaweni uloku ulipoqoza unyawo ulidonsa luqhuma ulidonsa ufinyeza ulula ngiyakutshela izokushada very soon lo ndoda kodwa mayifika iyakufika ufuthekile uthe awuyazi noma ilambile noma injani indoda ayimhluphi inhlobo umuntu wesifazane bheka noma ifika iye dining room ibuka iTV ilindele wena uzoyinika into edliwayo izwa nje kwasiyami isuke lapho iya ekamelweni makhona iTV yalala noma iye kuma studies yo studish uyabona noma iye lokuzeni yayo library yayo la ithi go through ama books and stuff lapho wena umuntu wesifazane urawonda yonke indawo urawonda makamelene nezingane usema kitchen uwe ema dining room isema bedroom ingaphandle yonke into yaziwe wena ophethe umuntu wesifazane into engakuhlula ukwazi ukunderstand ukuthi amandla akho aphansi kufana noma kusaliwe izimpi amadoda bethwala ibhamu eyeko kolwa abesifazane abanye babeze baphendukezela ingubo bese beyahlala bese beyathandaza bathandazela ukuthi empini abuya amadoda abo umuntu wesifazane amandla akhe asekukhulekeni nokuthi akamathandaze ungeyiqali impi ongekwazi uyimela kusho mina lamazwi ngasho kusho mina lamazwi lawo ingakho ngithi mina kulempi kaThamada namavelu abantu besifazane let me repeat
abantu besifazane la bekuthiwa bana value iyodwa into abazoyinqoba ngayo futhi sebeqalile beke bathula bangayi entertainer impi yeTeam Tamara bese bayathula bese benzani bese beyashintsha emadodeni abo bese beyathula bangayi entertain bese beyashintsha emadodeni if kade ungayimassage indoda imassage if kade uyiqulisa indoda yeke ukuyiqulisa uthole akhuluma uthi uTeam Tamara phayana hey abasifazane ingane imoto expire uthule uthi ithi mayifika indoda baby are you okay izokwenzani leyonto izokwenza le ndoda yakhe ebisiTeam Tamara ngoba ushintshile endlini uzoyizwa yona isithi hayi ngiya withdraw ithi ngiya withdraw angisayona ngoba usuyiphethe kahle ibhayizi yalena nje ayizenzi istress esilendlini lungisa ngeke ukusebenzele ungena la uthukane noTamara uthukane nabantu abamdefendayo ngeke ukusebenzele lungisa le yakho nomunye akalungise yakhe bese uyathula yini ezokwenzeka bazoxabana bodwa bantu besifazane banamandla namanje ngiyakutshela babizwa ngeinzala abantu banamandla labantu beke bathula balungise iphutha bese beyathula baba ngisho amaZulu ayabathanda abantu besifazane bazokwenzani la bazoxabana bodwa kade ngibuka phela wozwa ngomunye esethi hey fusekwena nomunye hey fusekwena angisho laba abavela abaweak mangithi bazoxabana bodwa ngisho laba strong lapha kule yanto yeTeam Tamara ngeke ngayibuka kahle ngabona abantu aba strong obani baningi connectiwa ondlebe ba strong connectiwa omzethi ba strong connectiwa lokhuzana osiqiniseko ba strong ekudefendela iTeam Tamara connect to umyeza u strong ngeke babize bonke bangixolele connect to Max Makhanya kade ngibona ukuthi u strong connectiwa ngeke ngimbale uMavava wayi ngambali ngoba ungena ngaleso sikhathi futhi isikhathi esiningi ungena bengabeceliwe ukuthi akangena akavela khulu kudele nje uyacela kuthiwe ngena bese yangena yabo ngisho laba mina abahlalela ukukhuluma lento connect to babudlovu lapha ya u strong connect to umhlaka 1 lapha ngibonile u strong ngibala aba strong nje connectiwa baningi ngeke ngize ngibaqede manje ngeke ngize ngibaqede ungizwe lapha ya u strong ayibaningi ngeke ngize ngibaqede mos ngeke ngize ngibabale bonke ekuthiwa ubani untethelelo u strong ayibaningi nje aba strong isho ukuthini lento laba aba strong engibabalayo laba aba strong engibabalayo yilabantu abahlala bevula live bekhuluma ngalento angikhulumi ngomuntu mina omenywayo kuthiwa woza njengamanje uyabo woza bakhona bamenywayo woza so besi live bese yeza ke nalowo muntu ngibala laba bakhona futhi aba strong engababalanga esengikhohlwa amagama abo kodwa ba strong ngeke ngibazi bonke sengithi laba ba strong bazoxabana bodwa kodwa bekwanjani beka besifazane bathula ozo Max Makhanya ehliphise bheka le uzwe ngelinye ilanga umyeza ehliphizise bheka le uzwe isiqiniseko ehliphizise bheka lena uzwe untethelele sebheka lena uzwe omzethi sebebheka lena uzwe lokhuzana omhlaka 1 sebebheka lena uzozwa mark my word save this video uzwe no church boy ya ishoni ubani omunye strong uzwe no church boy na bebhala ngeke ngibasho bonke but ngoba seniyabhala bhalani uzwe no church boy sebehliphizisa bazoxabana bodwa kodwa beke omama abazinzala abantu beke bakwazi ukuthula besendlini bemasaja amadoda abo ayikho into ebuhlungu nje ukuthi umuntu wesilisa aye kohasilisha alwizimpo ongazazi yonke into ufuna ukuzophumula endlini athi uyafika nansi inkanyamba ayibuhlungu le nto le ayibuhlungu le nto bantu besifazane ngicela mina nibe yilabantu abathenjwa amadlozi amadoda yazi idlozi le ndoda liyanithemba ngoba wena obekwe lekhaya lize idlozi le ndoda lithembele kuwena ukuthi uzokwenza kushunge lekhaya uzopheka lekhaya uzojabulisa ingane yabo loze ngayo
ngiyacela abantu besimami beke ndawo anakekela la madoda lawo aziphumela wona kuteam ngale aphume sekhaya nozwa niseve le video ngiyoyibuyisa ngelinye ilanga ngithi ngasho ngoba akuyenzi sense ngempela ukuthi noma indoda yakho usuyibona ukuthi khona amadoda asapporta uTeam Tamara hayi ngoba ethanda asupporta ngenxa yengcindezi ngempela ayithola endlini asezama ukuzi-expressa enzela ukuthi nawe phela ubone ukuthi hayi ngempela indoda yami mayize ngempela ilalele lezi inkulumo zale ngane futhi ngempela shintshe endlini awufuni ukushintsha kunokuthi ushintshe ufuna ukuyolwisa uTamara ungayenzi kanjalo shintsha Zophinda ngibuye kahle no live wami probably kusasa lona nje bengithi ngiqoqe lo daba lo kufaka amakhanda mina ngendlonhle namakhanda amabili elesithathu lokwazana dama lingasho ubusika ngehlobo ngwele ngaphuphi inyoni kuba mihle namla kamthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukapi siyabona iphuma khona shintsha mina ngithanda kakhulu umuntu wesifazane mawuthola ingane yonke iyayi-eda ivalue yakho ngoba sewulethe umphefumulo ozovusa lo muzi kusasa iya-eda ivalue lapho mawuthenga umuzi wawu-extenda nje umuzi kancane iveli ishuda phezulu wafaka ipaving endlini iveli yanyuka akushiyo ukuthi hawu wawugqebhula umuzi izokwetha no kunezinto okwehla iveli kuzona kunezinto eyinyusa ivelu kunengane namhlanje abazali bazo abaphila impilo phezulu abaveluwishwa iSouth Africa yonke ngenxa yengane zabo abaveluwishwa umhlaba wonke ngenxa yengane zabo there is such people kunemizi othi mawuqhamuka baba mihle uthi uyibheka kwenzeni la ingane ezivele zanyusa ivelu yalekhaya inyukile ivelu kunemizi ethi mayisidayisa idayiswe ngemali ephezulu yathengwazi ingane thela abazali sebeyadayisa abavali inyukile ivelu yanyuswa ingane nikhuluma ngayiphi ivelu kanti ngapha sikhuluma ngevelu yokuphila masikhuluma ivelu yokuphila but liyokulobolana kusuke kudlalwa leyanto le emalobolweni khona abantu abashada la bashadile abantu bashada kuphi abakhiphanga ngishiya isent bavele baya lenkantolo bafike babhala bashadile banencwadi yokuthi bashadile akulotsholiwe ebhengu lapho akulotsholiwe kuyiwe la enkantolo nje kwabhalwa akuphumanga mbuzi akuphumanga sikapu akuphumanga nkomo kodwa abantu nje they are happy bahlezi abantu mawubuza you guys married yes nanka amaring benzeni bavele including abelungu bayayenza leyo nto including namandiya ayayenza amanye leyo nto uyabo lokho kulobolana nje you can't bring it to argument lobolana you can't bring it to argument no you can't bring it to argument. Thank you so much Papa Yin.